Sanibonani guys, igama uNqobile niphathela amazwi lami eThonga ngomhla ka-28 November. UNtanzi-ke guys uyele mathupha kuzama efuna ukumbuza phela ukuthi ngampela ubani lo mlisa kade ehleli laphaya emzini wakhe. Uthe nje mifika wathi zamahlobo, ngabe ubani lo kade le ekhaya phakathi kukaSanele noBanele? Hayi uzama umane wahlala ngezinqa phezu kombhede ebona ukuthi hayi lo mbuzo uthanda ubanzima. Wathi ngiyakhuluma zamahlobo. Wathi angizwanga baba. Wathi ayi zama ukho umoya lana sibabili. Ngithe ubani lo mfana kade ehleli naye le ekhaya? Ngabe uSanele noma uBanele na? Wathi zama baba, angithi uyazi nje ukuthi uBanele wadlula emhlabeni. Wathi yeyi ngalilingo ngenza isilima mina. Ngithi ngithini kwani? Khuluma zama. Okokuqala wena zolo lokho kade ubiza lo mfana ngoBanele. Ubumbizela ngoBanele. Wathi zama hawu baba, yazi nje nawe ukuthi ziningi izinto kade zenzeka empilweni yami ngalesa sikhathi. Ikhanda lami nje bekade lihlangahlangene ngiyacabanga ukuthi kushelele ulimi. Wathi musuqamba amanga zamahlobo. Ngithe ubani loya? Hayi uzama wathi usushonele nale uNtanzi wamklinya. Hey bo guys, wamklinya uzama. Wathi hayi baba uyangilimaza. Kulungile ngizokhuluma. Wathi khuluma. Wathi baba uBanele. Wathi ube nesikhathi singakanani uyazi le ndaba? Wathi hayi baba bekunesikhashana nje ukuthi uBanele uyena ubaba wengane yami. Wathi uthini? Wathi kunjalo baba, futhi mina ngiyamthanda uBanele, uyena ubaba wengane yami. Wathi yabona wena ngizomlimaza le mfana, yazi ngizomkhipha igazi. Wathi baba ngiyacela ungamenzi lutho, ubaba wengane yami loya mina ngiyamthanda. Wathi wezama umithi ingane isipoki. Kahle ubuthakathi lobu buzama. Uthakathi wemntanami. Wathi woza la kubaba, woza kumina. Wathi yini baba? Wathi woza la kumina. Wathi baba ngititele, wamubamba ngenkani uzama guys. Bamqhuba bamyisa le enyangeni. Ukuze phela ikhiphe isisu lesi sesipoki. Hayibo. Hayi guys. Ube nje ukufika uzama bekhala minyembezi. Encenga uphinda, ethi phinda fonela amaphoyisa. Ngiyekeni ingane yami. Phinda fonela amaphoyisa. Uphinda wathi uyazama ukuncenga ethi ingane ayinacala. Hayi musani ukulimaza ingane. Kwathiwa thula wena, thula. Guys. Bamkheqa uzama. Bamlalisa phansi. Bamnikeza into enjengokhamba. Lapho nalesi sangoma sibhizi la. Siloke simnikeza izinto ukuze phela ayiphuze uzama. Phume le ngane le. Ngoba uNtanzi akayifuni le ngane. Uthi ingane yesipoki. Angazi-ke noma enye into eshaya kakhulu uNtanzi ukuthi uyazi phela ukuthi uyena wabulala uBanele. Manje uyabona ukuthi le ngane uzoloke ibuka la egcekeni isigijima. Isho ukuthi hawu kodwa bakithi ubabayo phela bamdubula nje. Bamhambisa okokuqala emhlabeni. Ehanjiswa uyena lo mkhulu wayo. Hayibo. Manje uNtanzi-ke ukuze unembeza ungaloku umshaya mebona le ngane le. Umbona kungcono ukuthi ayibulale nayo. Isheshe nje ihambe emhlabeni ingakafiki nenokufika. Imagine. Guys, akupheli-ke lapho. Ngapha-ke koMagwaza besefikile naye uSithole. Inyanga phela le abayisebenzisayo. Hayi impela-ke uBanele besise-ready ukuthi-ke ayikhombe indlela ebhekele kwelamathonga. Hayi-ke bamlalisile-ke ngomhlane. Walala wabheka phezulu. Unjinji kwawuyena oqala-ke ekhuluma esho ukuthi mfana wami usebenzile. Ube yindodana eqotho usaphila ngisho usuhambile emhlabeni. Impela ngiyabona ukuthi uyidlozi elihle lekhaya. Ufike sikudinga. Singazi nanokuthi sizokwenza njani wasivikela. Ngithi-ke hamba uye la uyakhona manje. Ungasikhohlwa. Futhi ungahlali unethezeke uhlale ngeqheze elilodwa ngoba mesikudinga kumele usabele. Wathi ngiyabonga baba omncane. Ayi. Waqala-ke uSithole. Wambemeza-ke iy'thakazelo zonke zakoMagwaza. Wacela-ke kumathonga akhona ukuthi amhlangabeze kahle uBanele. Washo ukuthi-ke bengicela namukele nansi indodana isivumile ukuza kini. Bengicela-ke futhi ukuthi bonke abayinqabayo lento ukuthi yenzeke ibe impumelelo nilwe nabo. Bavika ucelemba. Hayi impela baze babhoshe imbazo. Hayi. Uthe suka lapho wathi siyabonga. Usiyabonga wokugcina-ke guys. Simbona uBanele sele kwelamathonga ihleli noSanele. uSanele enyanyeni ukumbona.
Umane waqala ngokuxolisa nje uBanele wathi, hawu bafo ngiyaxolisa kakhulu yonke into engiyenzile. Umane uthi uSanele, ngiyakunyanya wena. Ongitshele, ufuna ngithini mina Ngibali uma ngifika lapha emhlabeni? Uyamosha wena, umoshile. Ufike umoshe mase ulindele ukuthi mina ngizokulungisela izinto oy'moshile. Waxolisa uBanele. Wathi kodwa nawe wena wabheka emumva. Ukuba ubhekanga emumva ngabe asikho la sikhona. Ublame mina manje. Ususola mina ngayo yonke lento le. Wathi cha, akunjalo bafo. Ukuthi nje ngiyakhumbula ngey'khathi la sisazwana khona. Sizaphinde futhi sishintshane ngisho nangathi wena u-act ngathi umina, mina ngi-act ngathi nguwena. Hhayi-ke guys, umane wehlisa kumoya. uSanele bona vele ukuthi ayikho into azoyenza. Wazama ukumxolela umfowabo. Ngapha-ke kontanzi, hhayi uzama-ke, beloku epringile ugirl. Sekumele bemphuzise umuthi wesibili-ke manje. Hhayi, wanqaba ugirl. Hhayi, bamnika ngenkani. Lapho-ke ngisho naye uMduduzi bebamba ngisho iy'nyawo, omunye ebambe ikhanda. Benza sure ukuthi bayalekelelana ukuze lo mntwana lo aphume. Hhayi, sekusuka lapho inyanga yabo yamane athi, hhayi, heyi, ke, kumnyama. Wathi uNtanzi yini emnyama? Wathi amathanga ale ekhaya wangenile la endlini. Okusho ukuthi lento esiyenzayo ayilunganga. Athi ungangitsheli lokho mina ngifuna le ngane iphume. Khipha le ngane, kusho uNtanzi. Wathi angazi ukuthi sizokwenza kanjani. Wathi enza umsebenzi wakho. Ungakuhluli nje umsebenzi wakho. Angiyifuni le ngane, mayiphume le ngane. Waqhubeka uzama wancenga wathi baba ngiyacela baba. Ngicela bandla ukuthi ungayikhiphi ingane yami. Okay, jezisa mina. Yonke into engiyenzile ebhedayo ngcono kujeze mina, hhayi ingane yami. Yo guys, lapho uNtanzi akezwa mshini. Into ayifunayo nje ukuthi lo msebenzi wenziwe uphethwe. Guys, ngale uSanele benoBanele, hhayi i-brother bond ike yavuka yama ngey'nyawo. Hhayi, wavalelisa-ke naye-ke uSanele washo ukuthi bafo ngizokukhumbula kunzima ukuthi ngihlukane nawe. Wathi uBanele asoze sahlukana mina nawe. Ngisho noma thiwa usubuyele emumva ngiyohlezi ngiyingxenye yempilo yakho. Hhayi nangampela bafinqa amaqupha, bashayana ngawo amaqupha ezandleni. Washo ukuthi uSanele ulale ngokuthula wele. Hhayi bo guys, ube ukuhlukana nje uBanele benoSanele. Uzama wahayiza wathi hayi bo. Wathi uNtanzi kwenze njani? Wathi hawu, Banele. Wathi wenzeni uBanele? Kubuza uNtanzi. Wathi useyahamba uBanele. Nengane futhi nayo iyahamba. Hayi bo guys, uzama. Okuchaza kona ukuthi-ke uBanele mehamba guys, uhamba nako konke ayefike nako la emhlabeni. Nengane leyo izohamba ngampela ngoba phela vele bekuyeyakhe. And akumelanga ngabe usemhlabeni uBanele. Njengoba esephindela la kumele ngabe ukhona, uhamba nengane guys. Konke kuyahamba. Yo! Uzama waze washawa ngemfe iphindiwe. Yazi mekuthiwa umuntu ushawe ngemfe iphindiwe kusuke kukhulunywa ngozama. Guys, ufike uzwise ubumnandi nethemba elisha. Uzubona ukuthi hayi impilo yakhe isiqala kabusha. Ebese emva kwalapho uhlwithwe konke ngesikhathi esisodwa. Guys, yeyi kubuhlungu kuyehlela. Asithembe uzokhona ukuthi arikhave ugirl emva kwalesi sigameko. Aphela lapho-ke amazwibela namhlanje. Ungakhohlwa ukusubscribe and like and comment. Until next time. Bye. Sanibonani guys, igama uNqobile niphathela amazwibela eIthonga ngomhla ka-28 November. uNtanzi-ke guys uyele mathupha kuzama. Efuna ukumbuza phela ukuthi ngampela ubani lo mlisa kade ehleli laphaya emzini wakhe. Uthe nje mefika wathi zamahlobo, ngabe ubani lo kade le ekhaya phakathi kukaSanele noBanele? Hayi uzama umane wahlala ngezinqa phezu kombhede ebona ukuthi hayi lo mbuzo uthanda ubanzima. Wathi ngiyakhuluma zamahlobo. Wathi angizwanga baba. Wathi ayi zama ukho umoya lana sibabili. Ngithe ubani lo mfana kade ehleli naye le ekhaya? Ngabe uSanele noma uBanele na? Wathi zama baba, angithi uyazi nje ukuthi uBanele wadlula emhlabeni. Wathi yeyi, ngalilingo ngenza isilima mina. Ngithi ngithini kwani? Khuluma zama. Okokuqala wena zolo lokho kade ubiza lo mfana ngoBanele. Ubumbizelani ngoBanele? Wathi zama hawu baba, yazi nje nawe ukuthi ziningi izinto kade zenzeka empilweni yami.